Sanibona malungu. Ngale. Yebo. Hamba kanjani mfethu? Hamba. uJehova muhle. Umshikashika mfethu, umshikashika mfethu. Kufanele siyogiya mfethu nganazi ihlangu. Ngoba sizama nje, sithinta mfethu. Yini kusenane imibuzo mfethu? Yep. Thini manje umbuzo? Malume ngicela ukubuza ukuthi uNkulunkulu uyathokoza yini uma sibona thina abantu bakhe sihlupheka. Lutho mfethu. Akathokozi. Akathokozi mfethu. uJehova akathokozi ngaso isikhathi. Awuvula incwadi yesililo 5 verse 1 isililo sika Jeremiya. Isililo akathokozi 5 verse 1 akathokozi. Umkhuleko wokuzwela. Umkhuleko wokuzwelwa. Uyabona lapho uJeremiya wayekhuleka uNkulunkulu efuna ukuzwelwa uJehova. Akathokozi uNkulunkulu mayebona sihluphekile. Akathokozi uNkulunkulu mayebona silala singadlile siswela. Akathokozi uNkulunkulu. uJeremiya wayekhala isilile sikhala kuJehova. Khumbula Jehova. Khumbula Jehova. Esehlelwe yikho. Bheka. Ubone ihlazo lethu. Bheka ubone ihlazo. Uyathandaza uJeremiya uthandaza uNkulunkulu. Ifa lethu seliphendulelwe abafokazi. Ifa lethu liphendulelwe abafokazi lana ekakhulukazi kulelizwe lakithi. Izinto eziningi ekufuze ngabe kungezethu thina abantu bomdabu zingabantu bezizwe. Nezindlu zethu sokungeza bezizwe. Big house makwakhanda iqhukwa ntu nemfene. Wakhanda iqhukwa nje nemfene. Sokukhanda lezi zabezizwe. Yeah. Siyizintandane. Asinaba imizi eminingi lawo baba basekho. Ukufica ingane eziyeka isikole kuyiphoqa ukuthi iyosebenza ngoba obaba basekho sihluphezweni kodwa lakithi. Omame banjengabafelokazi ufica omama la emajardini mfowethu umama esebenza ejardini egqoka into engathi inzilo iuniform yakho nesejardini. Umama omdala uzokuthiwa uneni. Ingane yomlungu izwi ithi neni ibiza umama omdala egqoke ingubo engathi eyenzile engathi umfelokazi. Amanzi siyawaphuza ngemali ukhokhela amarate. Mangasa ukhokhanga kwamasipala ukhokhela amanzi ayavalwa ungaphuza amanzi. Kodwa singaba ukuzalwa singaba umdabu siumsinzi kulelizwe. Wayekhala uJeremiya ekhala kuJehova. Izinkuni zethu ziza ngentengo ziyathengwa kuthenga ugesi. Phela izinkuni zamanje sokwaba ugesi. Izinkuni zethu ziza ngentengo ziyathengwa. Mongaluthenga ngekhadi ngeke uze kuphekwe. Abasixoshayo bezintanyeni basezintanyeni zethu. Abasixoshayo basezintanyeni zethu noma sokwathiwa izwe selikhulekile libuyele kumuntu omnyama kodwa ukusho nje ngoba yebo liumuntu omnyama kodwa kahle umuntu omnyama akanalo kufanele ukuthi umbhawu wenyoso wakho kodwa inyoso eziphakathi akusizona ezakho. Sikhathele. Asinakuphumula wayithandaza ekhala uNkulunkulu. Sinike isandla sethu kulo iGibhithe nakulo iSiriya iAsiriya ukuba sisuthe isiko. Uthi-ke sicela ukuthi isandla sethu sinikeze kuliGibhithe nakuyi-Asiriya ukuba ke sisuthe nje isinkwa sihlale sidlile. Kunemizi Nkosi yami uthola ukuthi mfethu abazi bazolala bedlini, abazi bazovuka bedlini akho baba akho mama intandane zodwa. Obaba babona abasekho. Yebo bona obaba bethu nathi siyona. Kungcono uma baba esekhona kulelo khaya. Uyakhala uJeremiya obaba bona abasekho. Thina sithwala ububi babo. Thina sesithwele ububi babo lokuthi iBhayibheli izonozwe sokwehlela ebantwaneni. Izigqila ziyasibusa. Abantu okuyibona ufuze ngabe bayizigqila abantu abafika kulelizwe. Ibona ababusa thina. Thina abanikazi bezwe. Asinalo ukuthi siyahlupheka. Into umuntu ahlaba inkomo. Umuzwe ethi kodwa inyama akayitholanga kodwa inkomo ihlatshwe uyena. Sebeyikhiphe ngamabhakede bayikhipha ngapha umnikazi wayo egcine engatholanga lutho. Akathokozi uNkulunkulu mayebona sisosizini. Kwaye nezulwini uyakhala.
ngoba edala umuntu wathi uyobusa phezulu kwezilwandle nenyoni nakho wathi siyobusa. Akakho osikhulula esandleni sabo. Akekho osikhulula yakhe esandleni sabo. Kwathiwa libuyile kwajatshula ukuthi hayi selibuyile izwe seliphethe umuntu kodwa still libuyile kunjengokuthi sinombhawu kodwa inyosi noju akusilona lethu. Nawe negolide limbiwa la mhlambe liyophekwa phesheni libuyelana selibiza selithengwa yithi futhi ngeyimali ezinkulu kodwa kungelala. Akathokozi uJehova uma ebona sisosizini akathokozi. Sithola ukudla kwethu ngokuzidela amathambo. Sithola ukudla kwethu ngokuyidela amathambo. Kunabantu abavuka ngo3 ekseni. Ngo3 ekseni. Njobe igebengu zinjena nje la risk umuntu ahambe kusuqhuma ibhamu ngapha nangapha uye emsebenzini uyosebenza. Uyosebenza lapha, uyosebenza kubantu bezizwe okuyibona abafika abangabona abanikazi bezwe. Abanye bedilikone imigodi emayini phansi emayini bayomba igolide. Baqashwa abantu bezizwe abantu bokufika labantu bezizwe umuntu bangamabillionaires bangamamillionaires akazi ngisho nanokuthi emgodini emayini kunjani umnikazi wayo imayini akazi uhleli office ushawe aircon kodwa thina esingabomdabu kuleli futhi ngabe siyabusa phelele emgodini phansi ngenxa yenkemba yasehlane. Inkinga ukuthi kusathi ukuthi inkemba phela ngeke ungakosebenza ngoba uzolala udleni. uJehova athokoze uma ebona sihluphekile singabantwana bakhe ezweni lakithi siwumsebenzi. Isikhumba sethu siyasho njengeziko ngokushisa kwendlala. Ivale. Khona umuntu ukuthi ngisho umbuka Nkosi yami ubone ngisho isikhumba sakhe ukuthi siyasho ukuthi awu Nkosi yami lengane ngathi lali ngadlanga. Khona ingane uthi ngihlangana naye ekseni esikoleni ubone lengane kwazizola idlanga kwamanje kusena idlile ibone ngisho ihamba uhlangane naye ihamba ngeenyawo umuntu uyayibuza ukuthi icathulo ithi anginazo uthi ibheke esikoleni usizi esibhekene nalo wathi uJehova lokho kodwa akakuthandi kodwa masithandaza sibika kuye uyalalela phendula kumkhuleko letheni konke kuye ngomkhuleko hayi liningi uJehova kalibusisi. Amen.